Yes. Hey. Siphele inkukhu emsamo kuphela lokhu. Ushinjalo. Kwamina futhi impilo yami ayishintsha le nto ngaba nethemba ukuthi ngizolinda. Athi ngimumbi nginjani ngalinda. Ngiyeza usuku lami. Ngiyeke ngisho ukuhamba odokotela le nto Uzofika na. Hayi sizofika siqhemeza ne. Usho la mhlawumbe ukuthi kushintsha le nto yona. Sizoshintsha lento engiyona ngisazoba Hayi akwazi salad khona phela khona izinto ekuthiwa it's impossible. No Jehova impela uyakwazi ukwenza izinto kodwa khona la mandla akhe afika agcine khona. Angithi yenziwe uyena lento uJehova ngamabomu. Mara ibambe lapho. Ngoba uzophuma esikolweni masalad angithi. Yes uzophuma. Uma sesiyamonisa Useyaqala uyahlanhlatha ke manje. Usefuna ukwenza lento kade sithi ufuna ukuchamuza ke manje. Xokindini. Usuku masalad manje. Sokhulukela lezi ngane lezi kodwa uyakhulisa saxoxa ngolulu daba. Oh yes, mhlambe nabo sebefika lapho sibalalele nabo lama voice note. Besifuna into yokusiza umlaleli kunendaba lobuhlungu lomama obonakala emdala ngazi nokubizwa ngakho Uyawube ukubeza. Yes, yakhe. Hey. Hey ngizwile lo ndaba izange kube mnandi impela. Asike sivale ngomamboyi kulokhu sivula ngomunye. Owenza isimboyi. Mina ke nje ngiyingane ngiyayibuza ngiyayicabanga ukuthi bekuzothiwani. Akasizwe ngampela ukuthi bathina abantu nabanikazi mhlawumbe bake ba. Abuyibona futhi Gap bejwayele ukuthi bayenze lento. Ngoba phela bakhona abantu abenza lento. Bakhona impela. Yeah. Basaba nokusho. Kunalokho bashaya ihlombe kanje nathi. Hayi siyazi lento. Hey madoda. Bona nomaSalad lapha. Bona lapha. Asilalele. Ngicela ngasisho mina wabenzela mina